uMaskandi Usola nguProjusa kuSgiyangengoma angasawashela naye ngokudlala kwengoma adla ubheke emgiyelayo ohlelweni lwashawa uBK ubheka mchunu bafethu ngenibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngeze lami igama ufeza ukuthi wakho malo bathi la sibona ama-comment ukuthi umushela ekhaya ngizocela nje show to subscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke uKhuzani indlamlenze owakampungo usuveze lezi zinsolo ngemuva kokuthi abalandeli bahlele bakhononde ukudlala kwengoma ethi kwazonde embuka abathi iqondiswe ngqo kuKhuzani kusabalala lezi zitsholo nje uKhuzani usanda kuxabana noAyandamelansi osebenzisana noLegend Manqele wenkampani ayenza uhlelo olukhuluma ngempilo yakhe uLegend uthi ukweleta imali yokushutha isiqephu zohlelo uKhuzani bobo likhonjiswa kumabona kude kuSABC1 ekhuluma nesoleza ngesonto uKhuzani uthe ngeke kungabi khona ukushaya amakhala odabeni njengoba singathi umculo ongumngane omkhulu kaAyanda bengivele nje ngikulindele ukuthi lizokwehlisa izinga lokudlala kwezingoma zami kulesi station njengoba uAyanda nobudlelwano obuhle neziphathimandla zomsakazo uKhozi FM noSamson bamshaya bamkhipha amehlo bezitshela ukuthi amandla akhe asemehleni kodwa kuyavela ukuthi abantu bakwazi ukumelana nabe engesenawo amehlo wedlula abanayo lapha kuliwa nami kodwa kuliwa nentekimi kushindlamlenze uthe kube nembono eyahlukahlukene abantu kuFacebook abanye bakhala ngokuvala kukaKhuzani ukhozi nabanye babo bebezakalesa ukujabula ngokudlala kwengoma kaDlobheka ohlelweni uHlulo esibuthe mthulu uthe ukudlala kwengoma kaDlobheka egadla uKhuzani akudingi ukutolika kusho yena uSizwe Mlambo ubuze ukuthi umntalapho usuvumelekile noKhuzini hayi BK uzikhiphile kumina ngokudlala lengoma kaDlobheka kubeka lapha uSizwe uTumelo Motloyi ubuze ukuthi uvalelwe noKhuzani uKhuzini FM ukhulumele SABC umoni sopela uthe uyaluzwa udaba kodwa kuzoba nzima ukuthi aphendule njengoba umphathi stage woKhozi FM usibonga inqobo esahlaba ikhe futhi ulwazi mathabela obembambe njengomphathi ongakwazi ukuphawula uMatasa nomcimbi oseThekwini ethinta uAyandamelansi uthe ngeke aphawule lutho kuyinto ethinta uKhuzani kanjalo futhi namabhinqa wenganza kwethu ilona udaba esinibuthelelwa namhlanje kwezisengezelo luthinta lapha ukudlala kwengoma kaDlobheka uKhuzini FM enenhlamvelo umela yebhekise kuKhuzani omfoka mpungose lapha ngikhumbula ingoma eyaphuma lapha eminyakeni edlulile ethi kwazonde embuka eyaphuma ngathi uDlobheka engahoshelani lapha nayo insizwa uKhuzani umfoka mpungose enenhlamvu ezimxibhayo lapha umfoka mpungose mhlawumbe bona engakuthini ukuphawula ngalolu daba mhlawumbe awukuboni mhlawumbe kuba buyisele emuva uKhuzani kanjalo noDlobheka ngalezi ingoma edlala lapha noKhuzini FM mhlawumbe siyazi ukuthi uDlobheka une-album entsha aqede ukuyikhipha mhlawumbe kungani kungadlalwa ingoma ezintsha kupromote zona kulokuthi kudlalwa ingoma ethinta lapha noKhuzani umfoka mpungose siyazi ukuthi enezinye indaba ethinta lapha nokuxabana kwaKhuzani kanjalo noAyandamelansi mhlawumbe nakhona okuyikhona uKhuzani asola ukuthi yikho isona sizathu esenza ukuthi kudlala ingoma ezincifa uKhuzani lapha mhlawumbe ngabe isona leso sizathu leso mhlawumbe ke asihlangane no comment section siyasikhuluma ngalolu daba wengaza ukuthi bekuzona indaba engiletha zona mhlawumbe nje kwezweni ningakhohlwa ukusubscribe nokucomment nokulike kanjalo futhi nokushare nibe nosuku olumnandi ngiyithanda kakhulu.